Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Udaba lungumakhwela ziyakhala we guys. Kunento yasho laphaya kwenye TV show ukuthi usazolapha kwakusho ku-second wife sikulakuna makhwela. Indaba inekhamera we guys, indaba inestudio, indaba inokuthi umseleko unqabile owakavuma ngikushutha nomakhwela. Umakhwela ethi nje ucela kushuthwe ngoba ufuna ukuba nama-memories amahle kule journey asengene kuyo ye-motherhood ngoba uzoba umama. I-journey-ke nje yonke umseleko wathi chu, ngeke ngize ngishintshe ngenxa yakho, ngeke ngishintshe so wena. Wekazi ngifuna ukwazi ukuthi ngicela ukubuza, ikhona yini ikhesi ekhona mawushuthile, yabo lokhu kushuthwa okwenziwayo ngizokukhombisa ukuthi-ke ushuthwa kanjani. Nayi-ke enye into engicela ukuthi ngikukhumbuze yona, uthando nesithembu sesilazi ingenxa yekhamera, okusho ukuthi akekho usaba ikhamera, akekho mhlambe uba ne-stress sokuthi nayi ikhamera. Uthando nesithembu before kuba khona isizini entsha kusuke sekushuthwe iy'thombe ey'ningi. Lezi y'thombe ziyavela hlampe kuma-media houses ahlukene ku-promote uthando nesithembu. Kuba khona ama-promotional poster kushuthiwe u-husband lo esikhuluma ngayo eshuthe nezindlu zakhe ey'hlukahlukene, okusho ukuthi uzoshutha nonkosikazi ney'ngane zakulowo nkosikazi, ashuthe nonkosikazi ney'ngane zakulowo nkosikazi. Lona akanqaba kuye, siyacabanga ukuthi ngikholelwa ukuthi ingane yakhe yokuqala and ngokwalo anqaba ukushutha naye sekuvelile ukuthi uwunkosikazi wakhe uwu-number 5. Unkosikazi-ke ucela ukuthi akushuthwe kuyinto ayifisayo, wanqaba ukushutha nonkosikazi wakhe okhulelwe, wanqaba ukuyomshutha nje embambe isisu, wanqaba wathi acacisanga izizathu zokunqaba ukuthi yini. Sengiyacabanga nje ukuthi hawu bo, uthando nesithembu size sazi ukuthi kunabantu basemzumbe abawumndeni kanje kungenxa yekhamera, akayisabi ikhamera. Anicabangi yini wegazi ukuthi mhlampe kwasheshe kwavela ukuthi yabo kule nto eyenziwayo uma umama engakayitholi ingane kuthiwe kuzobekwa amalona, yini lento yengane yamaphansi lokhu kube ku-blue kube ku-pink kuqhunyiswe, mase kuqhunyisiwe kuvele ukuthi blue umfana, pink intombazane. Angicabanga ukuthi baqale benza leya part leya i-gender reveal, yiyo le esimenza ngabe zonke izinto ngoba akusekhona akulindele. Siyahleba nje kodwa wegazi ngicela ningiphendule, ikhona yini into eyisici ngokushutha? Sesisho-ke kulaba abazi amasiko or isiko, ngoba manje uma futhi silandela umgudu wesiko seziningi izinto esiy'buke kuthando nesithembu esingathi ngokuzwa kwethu lezi bekungafanele y'shuthwe. Ukuyobamba isisu nje wanqaba. Kasi 15 years later uyothi isiphi isizathu sokuthi akekho kulezi y'thombe kube kuyena ubaba wengane? Hawu, isiphi isono samakhwela? Kodwa ningakhohlwa ukungiphendula angilwe, ngiyabuza bye.